take your advice ngithi maBlue Nation babukhuzani babunala ngitholele nenhlizweni zeni indawo yokungixolela ngiyaxolisa from the deepest side of my heart. Bengenza umsebenzi wami ukuba rude vele kukhona kwi-channel yami but kulesigaba sokulibala kwenu ake nilamukele uxolo lwami. Lokhu ngikusho kusuka ngaphakathi anginibhuqi nje. I'm just telling you ukuthi yes I was doing my job but I can see ukuthi now the weapons are straightly forming out of you now. Let me just say this because I'm not your enemy. I really apologize to all of you. Abantu maBlue Nation banini hayi ukungilawula nina nifune iphisi siyabonga sengaphuma lokho ukuthi hayi ngamsabathu abantu hayi umsebenzi wami loyo. Hayi siyabonga Putin mfethu, hayi siyabonga ayigeza. Yeah, kodwa umuntu mengabe mkhulu akanukhuzana mfowethu mkhulu. Yabona ukukhuzana mfowethu mkhulu akayena nje untanga yakho nje. Akayena untanga yakho. Kancane nje sisi ake explainelelana siswami mhlawumbe uzo understand. Akekho umuntu omncane emhlabeni. Wonke umuntu umkhulu nje. Yeah. Akuthi msunyonyo. Ngakho Ngisho ngokwebrand yakhe izinga kakulona ukuthi mina umuntu oneMcLaren. Let me just tell you asingathi lokhu sikwenza ngoba ubani uphetheni. Let's just accept the apology. Let's just the apology and not mention our brands. Masiqala simention ama brands sesilimaza ne-apology. Akesiyeke ama-brands, akesiyeke izinto umuntu onayo siyeke nani nani. Apology. Let's just take the apology and not mention our brands. Masiqala simention ama-brands sesilimaza ne-apology. Akesiyeke ama-brands, akesiyeke izinto umuntu onayo siyeke nani nani. Kesithi nje we are taking the apology. Indaba ukuthi lona mkhulu lona mncane lona uphani nendawo, it won't help the apology. Mina bona-ke manje ngoba sesidlulile kuyona ngabe khona onenkinga nami personal kunina la kwi-panel asikhohle ukukhuzana nobabunala ake sikhulume ngomuntu ola kwi-panel. Sikhulume ngomuntu ola kwi-panel. Man ukhona mhlawumbe ovuzelwa umsunda kwi-panel mhlawumbe sihle silungisela fast. Uyabona wena ukhona inovuzelwa umsunda la kwi-panel mhlawumbe silungisela masinya. Asikhohlwe yilaba abanye ngoba sesizile lapho. Uma ngabe uxolisa awulindele uxolo manje ngami wena ngazozama ukuthatha ucrown ngami wena ungayizami leyo msuka yona ngayizami nje leyo nto leyo lalela-ke sengenzile mina igqeka nyoka ngengenzele mina ngithi igqeka nyoka ngengenze yabona le nto seshiumwane igqeka nyoko-ke nje ngembuzo sithi thini uyabona bhuti umkhehlo wegqeka nyoko ngeke ukwazi ukwenza ngami lokho. Uyabona lalela ngeke nje ukwazi ukwenza. Inamba siyakwazi ukume ngayo into yakho uvume ngayo kodwa into esicela yona ngikwenza from my heart. If wena usufuna udumo ngami hayi ungazonya wena ungazodakwa wena. Lalela ngithi mina lo ngicela uzwane sengizile ayithoba phambi kwabantu. Uma ngabe wena sofuna
uyakuphamisa igqeka nyoka ukuthi ibona athi vuvukele ngeke ukwazi ukwenza la. Tabani ethi umoya Ukwenza la kimi. Sengiyakutshela ukuthi ngoba kunjani bafana bumsapho Tabani. Uyayisa lo muntu lo. Lo Asho wena uthi sengixabana nawe Putin uyeke ukhuzana ngoba sedlulile lapho. Hey lalela lawo namakhona Ngiyakukhorektha buti. Umuntu osezingeni eliphezulu awuvele nje umthathele phezulu. Siyakukhorektha noma ungahamba. Enza i-research ngomuntu. Ulibheke futhi izinga lomuntu.